Verse 7 kuya 14. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ngakho zikhuzeni nizithibe ukuze nikhuleke. Kunakho konke yibani nokuthandana okunganqamukiyo. Ngokuba uthando lusibekela inqwaba yezono. Anongenisana ngenjabulo ningakhononi. Nikhonzane kube yilowo nalowo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu okukuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze, nethabe nokwethaba. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe, ngokuba umoya wenkazimulo nakaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Haleluya. Haleluya. Isihloko sakhona sithi ekuhluphekeni amakholwa mawabekezele akhuleke ambonge uNkulunkulu. Haleluya. Ekuhluphekeni. Hawu, yabazalwane makholwa kade ahlupheka nesekhona. Haleluya. Bathi uhlupheka kanjani lo muntu ngoba uyakholwa. Yabazi uyathandaza futhi akathandazi. Ithi ekuhluphekeni amakholwa wenze njani? Mawabekezele. Yebo bazalwane. Yeyi siyahlupheka noma sesikholwa bazalwane ziyasishaya izinto. Yeyi kushaya sengathi awukholwa. Uthi Nkosi yami ngoba noJesu usekhona, usuke khona. Kuthiwa sibekezele, siyabekezela khona kuphi? Enhluphekweni. Haleluya. Bese siyakhuleka, bese siyambonga uNkulunkulu. Yebo bazalwane siyakhuleka egameni likaJesu. Ukukhuleka kulezi nsuku nje kunzima. Haleluya bazalwane. Uma uzokhuleka nje noma u-30 minutes uyadonsa uyezwa ukuthi ngiyadonswa. Angiphathi i-hour. Hayi khona we kuba ngenye into. Mase uzolala nje ushaya amabili mathathu. Hawu Nkosi mina sengiyalala nje. Hawu wena Nkosi uyangazi. Haleluya. Kodwa lithi izwi lenkosi siyakhuleka bese siyambonga uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ngicela ukufundela uverse 7. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ngakho zikhuzeni nizithibe ukuze nikhuleke. Ngakho sekuphela kwezinto zonke sekusondele. Siyabona emhlabeni kunzima bazalwane kuvela into ezibuhlungu kakhulu. Yeyi siyaqhubeka nje emhlabeni kuphela kwezinto zonke sekusondele. Uyabikezela ukuthi useduze usemnyango uyeza. Yebo uyeza ufanele eze eze kithi Nkosi yami sinibusise. Uthi ngakho keni zenze njani? Uthi zikhuzeni. Yeyi ikholwa leyikhuza endleleni. Ngeke mane liyikhuza nje ikholwa mahhala. Liyikhuza mane nomoya ingcwele leyikhuza ikholwa. Ukuthi lokhu cha ngikwenzi njengoba sengiyakholwa. U-one no-two angibenzi ngoba sengiyakholwa. Uthi zikhuzeni. Ndikhuza mani nomoya oyingcwele uyena ogayidayo ukutshela ukuthi hayi lokhu ku-right lokhu ku-wrong hey uthi sikhuzeni bazalwane funeka amakhola ayikhuze uthi nizithibe yeyi siyayithiba thina asidli konke alelu siyayithiba khona ezinye izinto esingasayithinti thina ngoba sikholwa siyayithiba Haleluya. Kuyenzeka esinye isikhathi eh mina ngelilanga ngadla le nyama lele kuthiwa imvimba. Haleluya bazalwane. Ngathi manje iqatha elincane ngaye enkonzweni angikaze ngikhonze ngoba kwaku-wrong leyo nto leyo. Haleluya. Kuthiwa siyayithiba noma ngokhisimusi thina njengabantu abasha senzenjani? Siyayithiba sidli konke. Thola ukuthi abanye sebeshaya into encane nje ngokhisimusi awusambona umzalwane noma usakhonza yini noma usakholwa yini. Thola ukuthi hayi bona umzalwane sephilida hayi bona ke sihamba nabantu abaphethe amakopi yeyi abazalwane kuyenzeka kulingwe bazalwane ngoba sikhona bala siyalingwa pha. Kunakho konke uvesi 8 uthi yibane nokuthandana okunganqamukile. Kunakho konke. Yebo, ngathi bekhona izinto beyixoxwa. Bese kuthiwa nje kunakho konke uthando olunjani olunganqamukiyo. Ngoba uthando sibona inqoba yesono. Haleluya. Yakuthanda uthanda bazalwane. Thina kahle nje thina masikholwayo thina singabokuthanda nje. Ilanga nelanga ngiyathanda nje. Ngiyathanda, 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 ngiyathanda nakusasa ngiyathanda. Hayi ukhona okuqhamukayo uthi kusasa ngisathanda. Sase sengivuke iqunga ngoba phela amaqunga bakhona bazalwane masesikholwa. Yayisengivuke iqunga lakithi namhlanje angisathandi ilanga nelanga senzenjani? Siyathanda. Uthando baza thina banjani kahle abantu abasindiswe ngabantu abakuhleka. Siyahleka nje thina siba siyathanda ishaya isibali. Ah, sithandana okunganqamuki. Wathi wanqamuka khona inkinga khona. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Thando uqhamuka. Bathi uthando lusibekela inqwaba yezono. Wathi wathanda inqwaba yezono yenza njani? Yasibekelwa. Haleluya. Uverse 9 uthini verse 9 mama? Anongenisana ngenjabulo ningakhononi. Yeah, singenisana ngani? Ngenjabulo. Ngoba thina ngithemba ukuthi siyabantu abanothando singenisana ngani? Ngenjabulo asikhononi. Yebo, yini ukungenisana ebazalwane siyangenisana ngenjabulo asikhononi. Esinye isikhathi ukhona la ufikile lapha kumbe uzokhonza nje uzosivakashela siyamngenisa simupha yini lothando funeka lothando phela uyamngenisa nje hawu mfethu ekuwukuthi nokuthi noma kumsisi usuthi hayi wena abantu abasha abadala ngapha usumnikeza indaba uyamngenisa mkhombisa ini uthando Yey abazalwane kukhona lapha nokungenisa. Asike sivule laphaya encwadini kaHebheru 13 verse 1 ka 2. Angivule mashinyane ma. Malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Angeke mina kuthiwa lo muntu ke isikhathi ukuze abe khona la ekhaya funeka uphume uthoke ekamereni lakho ukunale lo muntu. Qala siyashintsha inhliziyo ithi ngigezana ngenjabulo nenze njani angikhononi. Uze lapha futhi uzodla. Yazi uzodla lo muntu okhona la. Uzodla. Bhidika amabhajethi. Haleluya. Kodwa lithi ngenzani ngenjabulo. Ningakhononi. Hawu Nkosi yami, singenisana bazalwane, singenisana ngothando, umthande nje umuntu, umthande umuntu. Haleluya. Haleluya. Right verse 10. Nikhonzane kube yilowo nalowo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi. Nkosi yami siyakhonzana, sikhonzana ngeyiphiwe. Haleluya. Akekho umuntu ongenaso isiphiwe. Mase khona ebandleni unekhona into. Wathi wathatha uJesu, kukhona into, kukhona into ebekile oku. Hayi ukuthi ngeke wena uzele uzohlala nje, ngihlale nje akhona sothandeka ngihlale nje mina ngibukele. Haleluya. Yey yilowo nalowo unesiphiwo asiphiweyo ebandleni. Haleluya. Sonke sithoma ukushumayela noma esikhathi ukudumisa. Noma khona le nkonzo, yey wathi umfundisi le nkonzo izofeza icebo loNkulunkulu. Hey Nkosi yami izofeza icebo. Wena uzofeza nini ke wena? Uhleli lenkonzo bafike fike kanje. Haleluya. Ngiyacula nabaculayo. Haleluya. Maphuma inkonzo ngiyahamba. Olufeza ucebo. Haleluya bazalwane. Yayikhona inkonzo ebandleni bazalwane. Inkonzo yokuqina nje. Haleluya. Babezoqina inkonzo kuyabhala uNkulunkulu. Athi ufanele uzoshumele bese yabhala. Uqina nje uqina ibandla libe lihle. Konzo leyo. Haleluya bazalwane. Ukudumisa. Laba badumisa badumisa. Inkonzo yabo leyo. Wathi umfundisi le nkonzo fanele ukuthi uya-excela kuyo. Inkonzo yakho uya-excela kuyo inkonzo. Haleluya bazalwane. Jesus. Bayadumisa bazalwane. Kukhona amanxusa ebandla. Abanxusela ibandla ukuthi likhonze kahle. Likhonze lento ethandwa uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Hey, kukhona abanikelayo bakunikela kubizwa imali la. Kumbe kulimitho kuthiwa kuba nakho 100 rand. Athi yena cha, kimi incane leyo mali leyo. Mina nginikela ngo 200 rand. Haleluya. Hey, inkonzo yakhe ngeke umphikise ukuthi wena usuyeqisileni usuyiqisileni imali wena. Wosoke isithwasa ngo-100 rand kodwa inkonzo yakhe leyo wabubona ngathi incane wasenikela more. Haleluya. Nokushumayela bazalwane siyashumayela sonke. Khona abashumayela khona abafundisayo. Inkonzo yabo funa bayenze bakasele kuyo. Hey Nkosi yami inkonzo. ebandleni zimnandi inkonzo nalohlala enkonzweni yakhe izokwakheka ibandla phuma ibandla elihle ibandla ley'nkonzo ey'hlukene zithi mayihlangane khipha imbomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Verse 11. Uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu, okukuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Ithi uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kabani? KaNkulunkulu. Ngoba esinye isikhathi siyahluleka ukukhuluma. Haleluya. Ngoba siyalima sendleleni. Haleluya. Omnye akhuluma amazwi amnandi komnye umzalwane ngoba siyagxobana. Haleluya. Noma sesikhona siyagxobana. Aligqobe likhona ebazalwane, liyagqobana ikhona nje nje. Limugqobe lingacabangi ukuthi Nkosi yami alikho nje. Haleluya. Yayi bazalwane siyagxobana. Kodwa xa sikhuluma nje ngokwamazwi kabani? KaNkulunkulu. Ukukhuluma kwethu kumnandi kuyayoniswa. Kuba yinto emnandi. Into njengamazwi kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Uthi uma umuntu ekhonza, sikhonza ngamandla ethu onke. Ukukhonza nje esikukhonzayo basithi nje sisindisiwe, sikhonza ngamandla ethu onke. Haleluya. Sathane washintsha amandla akwazi ukushonisa phansi. Eyashonisana akwazi ushone phansi. Kodwa lithi izwi lenkosi sikhonza ngawo onke ani amandla ethu. Khombisa ukuthi iyaphila lento. Khombisa ukuthi siyayizwa lento. Yayimnandi lento yabazalwane. Uhlala uhlalela uJesu. Jesu waxutshwa nalutho. Wathi wamxuba nezinto ngeke ulizwe. Ngeke uluzwe umnandi bokukholwa. Njengoba ushifiza nje, ushifiza nje, ubathe nje ungaziboni ukuthi ukanjani ngoba awungenanga wonke egazini kaJesu, awungenanga wonke wabhukusha. Wafuna abantu abazobhukusha, bebhukusha begezwa ngesigezo sezulu. Haleluya. Wathi wagezwa waphelela. Izokuhlula lento. Yayizokuhlula izokukhombisa. Uthi wena ungena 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 amahafu. Asithola amahafu. Isho njalo umhlabelelo. Uthi nafike lathi fit. Yeah, it's a fit fit fit. Yeah, it's a God. Hey, hey, hallelujah. Hallelujah. Hey, nafike lathi fit Nkosi yami. Jesus. Ah, bathi kuze umuntu ongahlala ezanyathela intuthwane. Basho njalo phela babamqele. Bathi kuze umuntu ongahlala ezanyathela intuthwane. uJesu wayishumayela ivangeli. Uthi ungangihamba imizi nemizana. Yeah, igodi negojana. Hallelujah. Jesus. Imizi phezulu imizi nemizana igodi negodi. Yes, ikhona intuthwane. Eyigqoba. Hallelujah. Hallelujah. Oh Nkosi yami. Hallelujah. Ivesi elilandelayo. Okay, ngicela uphinde lona leli uma umuntu ekhuluma. Uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu, okukuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Yena ukuze uNkulunkulu adunyiswe konke ngoJesu Kristu. Haleluya. Hallelujah. Nkazimulo yamandla kuze inkazimulo yani yamandla. Ngishilo ngathi ngesonto bathi ma efika uyofika njengomuntu omangalisayo. Haleluya. Yayisiyomangala kuyoshintsha i-atmosphere khombisa ukhona ufikile. Haleluya. Lapha sabasiguduzela lapha sithi intombi ezishumi. Bonakala abadlalayo endleleni. Bonakala abangena bangena nezinto zabo. Hey, yobachitha, yobachitha. Haleluya. Haleluya bazalwane. Uverse 12 uthi bathandekayo ningamangani ngomlilo phakathi wethu. Ekufikela nguye kuba ngathi nendlela into engazwayo. Yes, sihamba nje sinemlilo. Nalowo muntu nalowo muntu nomlilo wakho hamba naye. Akekho ukuthi ubona umlilo kaThandeka. Uyawazi wena umlilo wakhe. Umuntu nomuntu wakhona umuntu uthisha wathiwa umshikashika ngapha ezabelweni. Wathi lo muntu nomshikashika wakhe. Yey, umuntu nomuntu unento yakhe emhluphayo. Uthi umlilo uthi ngifika la kuwo kube ngathi Awutholi unakhuza umsebenzi. Haleluya. Uyagula bazalwane, uhlala njalo ugula nje wena. Haleluya, ugula nje awusindi. Umlilo lowo. Awu Nkosi yami, basesikhathi bese bazalwane, hayi, eh ugula unani umzalwane? Hey, bake basho nje agula, bagula nje bafuna ukwazi ngathi uguliswa izono. Cha, akusizi izona. Kusempini, pha asisempini. Siyalwa. Awuguliswa izono ebazalwane. Usuka nje ugula nje ngoba ukugula kukhona, kuyafakwa nje kusathane. Enze sengathi ungazibona ukuthi ukhonza uNkulunkulu. Haleluya. Akufake nokuthi ungakhona ngisho ukuzila. Haleluya. Esinye isikhathi uma kuthiwa kuyazilwa la ebandleni awukhona. Mina ngine-BP, mina nginoshukela. Hayi ngoba eqamba amanga. Kodwa nje kufanele udle vele. Haleluya. Ngoba kuyaliwa kusempini bazalwane. Haleluya. Haleluya. Mlilo kongathi wehlela into engazwayo. Uthi kodwa ngoba singabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, siyahlanganyela sihlanganyela kanye naye. Uthi thokozani. Uthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe niyothokoza nethabe nokwethaba. Yayambula inkazimulo bazalwane. So angiyakuthokoza noma ngibona uthanda ukuthokoza, hayi mina ngiyathokoza. Mase yambula inkazimulo. Kodwa umuntu oshikashikile la wayenza kahle insindiso, wayiphatha kahle, wazi uzuliphatheka leli vangeli. Uzuliphatheka, uzuliphatheka leli vangeli. Ah, Nkosi. Hallelujah. Phathwa kahle ligcwele. Amen. Hawu Nkosi yami ligcwele. Babethe ekhaya babe ayikho le nto leyenzwa lo muntu lo. Mase ngiyazisisa lento bayibona manje ukuthi hayi ke ubona ukuthi manje hayi abafundi uyazisisa le nto. Bese bebabuhlungu ukuthi hayi lo muntu uyazisisa impela. Bababuhlungu phela. Bathi hayi kanti lo muntu lo muntu uyayenza ngathi le nto lana ayikho. Mase uyenza kahle futhi uzuyiphatha kahle ivangeli bese bayajabha. Ha Nkosi. Haleluya. Haleluya. Jesus. Haleluya. Phakwethabe nokwethaba. Phasothokoza bazalwane. Yazi solungiswa njengoba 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 thona isibaya. Haleluya. Hey bazalwane esehlangabeza. Sesihlangabeza uJesu njengoba thona isibaya. Phasophuma sitshekula njengoba thona isibaya. Abanye bathi batshekula vele babuyele emuva. Babathi batshekula babuyele emuva. Hayi babisela into zabo. Akufihlwa lutho lapha. Haleluya bazalwane. Zibiselana emuva into zakho. Haleluya. Verse 14. Uma nithukwa ngenxa yegama likaJesu likaKristu nibusisiwe. Yabazalwane likhona lezwe nokuthukwa endleleni. Haleluya. Kanjalo nje amanga. Njengoba manje umuntu omusha nje nangu usiqobile, umuntu omusha. Haleluya. Ethi usiqobile uthathana noSipho simbonile edolobheni. Yebo uphathana nalabo. Haleluya. Esinye isikhathi noma usuhamba nomza wakho. Esinye isikhathi phela ngoba esinye isikhathi ngiyahamba noma edolobheni. Noma endleleni ngihamba nomzala wami. Ngihamba nobaba omncane. Haleluya. Ngokuthi ugadiwe vele wena okholwayo angithi ugadiwe. Bazothi hayi bakubonile uhamba nobani edolobheni noma endleleni uhamba nobani. Ngoba ivangeli lethi ligadiwe linamaphoyisa. Nibusisiwe. Uma nithukwa ngenxa yegama likaJesu nibusisiwe. Ngokuba umoya wenkazimulo kaNkulunkulu phezu kwakho. Ma wena esinye isikhathi bakuthuka lento vele uzange uyenze. Yebo ubusisiwe. Umoya kaNkulunkulu hlezi phezu kwakho. Uma besho vele kuyiqiniso, hayi awubusiswanga wena inkosi okusimbusise. Haleluya bazalwane. Hayi la kamasi bazalwane ukuthi ekuhluphekeni. Yebo bazalwane ekuhluphekeni amakholwa mawabekezele. Siyahlupheka senze njani? Siyabekezela sikulahla ukholo. Uthi hayi ngoba ngiyahlupheka la hayi mina ngiyakulahla manje ukholo. Yebo kulahla. Siyagijima sikhala kuthola ngenyembezi siyangena. Singena sigaqa. Bathi umuntu ungene kanjani lo? Haleluya. Sikushayile umamusu musu. Funeka ikhona zoba mamusu musu shayiwe. Hawu bantwana shayiwe khona. Hayi mina Nkosi yami. Hayi cha ngaphendile uNkulunkulu angisamboni kahle. Yebo ukhona. Yebazalwane ithemba yakho la ukuthi ukushaywe, ushaywe ube mabobosi. Ushaywe. Kona wathi uyamthatha yini uyamvuma uNkulunkulu ukuthi ngempela useyinkosi. Usamvuma uJesu ukuthi useyinkosi nomsindisi empilweni yakho. Haleluya bazalwane. Ake sibe lapha bazalwane ngifishane nje. Haleluya. Ngiyacela laphana bamtshangasa azosikhulekela. Haleluya.